angena ndoda isihambe yaze yafika la endlini izongilingisela ngobukhoma. Ayisengifikile-ke manje. Ngithi njalo ngizobingelela noma ngasaqalanga ukuxolisa. To understand. Cha ngiyajabula nje ukuthi sengize ngayibona indaba. Yini impela-ke lo bayabakwazi abantu bathi awendoda uphi ngempela ushunwe enkaba. Ngithi mina hayi ushunwe enkaba ukhona suni nje ngizobe ngikhona njengoba sengifikile-ke ngihleli nanangu uMfokandula noMthembu sengibonele ngaze ngafika. Ngiyaqala uStaliyoni ngimboni mina baba kaSipho. Angimboni uStaliyoni noma ngasambonanga kuNdlunkulu ke ngibone nje ubaba kaSipho noStaliyoni. And you understand? Yeah. Hey, oh my God. Ubani okufundisa lo sunokungilungisela lo? Hey, wenza ukuthi ngithandile inkabi isukela ngalezi ayikhathi babe sathi inyama inama-ke lapha. Kade nje impela ngaba nothando lwenkabi ngangiyilandela lapho nalapha ngiyabo. Nami senginawo-ke lo shuna ukuthi awu. Ngaqakeka nje nami sengithi hayi awuthi ngiqale ngokuxoxa. Ngase ngicake ukuthi manje lo shuna sengimuthathapho. Waya ngagcine ngathi to understand.